Bazalwane, ikhadi leli bengihamba ngale clinic. Bangibhalele kwathiwa mhla ka-8 December ngibuye. Amen. Kodwa ngithatha isinqumo before kushaya umhla ka-8 December. Hallelujah. Ukuthi mina ngisayokuphila ngamaphilisi. Hallelujah. Angisayokuphila ngezinto zomuntu. Hallelujah. Angisayokuguqa kobhari. Hallelujah. Angisayokuguqa konkulunkuluwana. Hello you guys and welcome back to the channel. My name is Salo. Please don't forget to subscribe, comment, like, and of course do make sure that you do share this video. So this grandmother along with other people are living in a church, more like a cult, somewhere in the province of KZN. Now she trends because she does this all on camera and all social media. You guys, she's burning her ARVs as she believes that God has definitely healed her. She said that she's never going to go to the clinic. She was supposed to go to the clinic. They have given her like an appointment December for her next medication collection. She says that absolutely not, as she believes that God has certainly healed her. Now in the background you can hear other cult members, of course, influencing her, supporting her as she preaches how God healed her. You guys, now people have a lot to say. They were saying at least she's an old lady, you know, unlike they were basically saying that she chose her death. At least she will die in her go-go ages. She also spoke to Newsroom Africa reporters, you guys. So let me just insert the full video. But before I do that, do make sure that you do engage your thoughts with me in the comment section down below. Do not forget, of course, to subscribe if you haven't yet done so. We'll definitely and surely be seeing you in the next one. Bazalwane, ikhadi leli bengihamba ngale clinic. Bangibhalele kwathiwa mhla ka-8 December ngibuye. Amen. Kodwa ngithatha isinqumo before kushaya umhla ka-8 December. Hallelujah. Ukuthi mina ngisayokuphila ngamaphilisi. Hallelujah. Angisayokuphila ngezinto zomuntu. Hallelujah. Angisayokuguqa kobhari. Hallelujah. Angisayokuguqa konkulunkuluwana. Uye yedwa. Hallelujah. Owangidala, owazi ngempilo yami. Hallelujah. Egameni likaJesu. Amen. Zoqala ngalo ngilishise nedate yalo. Hallelujah. Ukuthi kwayona funa yazi ukuthi isishile. Phelile ngayo. Umbuso wayo uphelile egameni likaJesu. Amen. Siyibonga inkosi bazalwane. Siyibongela Naba amaphilisi bazalwane. Hallelujah. Imini nobusuku ucabanga ukuthi lento uzoyigwinya. Injalo nje ayiphilisi bazalwane lento kahle kahle. Uphela destroya ngaphakathi. Hey Nkosi yami. Iyabulala. Kodwa umuntu omnika yona uyakukhohlisa kutshela ukuthi lento iyakuphilisa. Iphilisa kanjani into okuzoyigwinya Waphela abantu uyakuphilisa ubuzoyigunya kanye. Kunye one phela uphile. Yes. Kodwa sibona ngani ukuthi lento siyaluthwa ngayo. Uyigwinya kube yicala lakho, kube isiphambano sakho. Kodwa manje esasemhlabeni singakuyisezulu. So ngithatha isinqumo ngalamaphilisi namhlanje ukuthi uJesu inkosi. Hallelujah. Yena owadala impilo yami, yena owazi ukuphila kwami. Hallelujah. Ngakho nginikele kuye athi ngemvimbo yakhe mina ngiphilisile. Angisayikuphila ngamaphilisi egameni likaJesu. Zowathela bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Indaba yawo iphelile. Egameni likaJesu waseNazaretha. Ngiyabonga uJesu. Indaba yawo iphelile. Sikhathele amaphilisi bazalwane bathaya lapha kanti ayasidestroya ngaphakathi. Igama likaJesu konke makushe. Lokudambisa ngathi kuyadambisa kusuke ukudestroy even more.
hayi bazalwane akungasali nampani. Haleluya, Haleluya. haleluya. Vele ngiwaphuza. Haleluya bazalwane konke kuyadestroyeka. Cela sibukeni bazalwane konke siyashaya indiva konke. Konke Ngikhetha uJesu yena yedwa uthenga imvimbo yakhe siphilisiwe. Haleluya. akuwo likho igama elinamandla. Wonke amagama ayaguga. Yilo lodwa igama. Oh siyabonga. Elinikiwe amandla negunya igama likaJesu. LikaJesu lona Lona lodwa. So sikwazi kumbe sikhonza amagama amaningi singanikwanga wona. ngeke bazalwane ngeke. uJesu kuphela awasizanga wala magama akusizanga Jesu wonke kuphela lamathemba. inkosi bazalwane. Haleluya siyibonga. Konje isinqumo sami sho njalo ukuthi angiphile ngoJesu. Yena ungazi amaphilisi awangazi. Haleluya. ngadela yonke into ngiphila ngushelene emoyeni anandaba ukuthi amaphilisi angenza kanje hayi into engenamsebenzi umoya wami mawuhlukana nala siqonde ekhaya Ngicela ukubuza mina gogo ukhuluma ngokwelapha. Njengoba ugogo esewayekile amaphilisi, mhlawumbe kusichazela ukuthi emzimbeni uzizwa unjani. ngiyaphila uziphilisi ngihleli lodwa wonke lo nyaka ophelile uze kube lo ngiyaphila ngingagijima nje ukuthi phela ngithi angikhula ngingagijima ngenyawo ngigijinyiswa uJesu ngiyaphila iklinikhi engangilanda kuya amaphilisi kwathi makudlula inyanga bengangiboni unompilo wayeza wazobuza ukuthi ngangisekhona le mandeni ngingakeze emishe sengalanda amaphilisi ngithi mina hayi sengawayeka wawayekela ngithi ngamukela uJesu uyiphilisa umjovo kimi uma usugula lapha uyokwenzela ngithi yengisagula yengisangibona eklinikhi fona umunye umphathe omkhulu eklinikhi sekunenyanga sekuzophela inyanga amaphilisi uthwalanda angisawalanda amaphilisi iphilisi lami uJesu sengamemukela sengamukela uJesu ophilayo hayi lo bekade nginayo lo enginayo uyaphila ngisangibona eklinikhi yethu cha lutho futhi ngeke ngife ngiyaphila ngusheleni yafika elike unompilo wafika wathi uyabona ukuthi into esuke uyithemba kanti ngempela iyakuphilisa ngendlela omuhle ngayo ngithi ngiyabonga mawusho njalo ngiyawathi ngiyamthemba uJesu ngizothemba kanjani lento yena yangimaza lokho eqhubeka ningi amaphilisi okwathiwa ngangiwadla